Hello. Ndawonye kuze kube phakade. Unenhlanhla ngempela ngokuba noSaras njengenkosikazi wakho. Njengoba ngisafuna umhlaba obhalwe ngegama lakho kumkhulu, kulungile. Ngizoqinisekisa ukuthi uyithola yonke imali obuyicelile. Ngaleyo mali-ke uzobe usuphila impilo kanokusho-ke. Umakoti Lana ke sibona uSarasu noRahul bexambulisana bekhuluma. Umkhulu phela uSarasu, umkhulu Prasad wayifuna uSarasu benoRahul bashade, kodwa uRahul wayengafuni ukuyizwa leyo ngoba phela wayefundile kanti uSarasu yena wayengafundanga. So yayimcasula kakhulu lonto le. uRahul into wayezifunela yona nje, wayezifunela amasimu, enza amabhizinisi akhe. Kodwa ke ekugcineni ke wagcina uSarasu esemthanda nje futhi kakhulu ngenhliziyo yakhe yonke. Sebeshadile, sezenzekile izifiso zikamkhulu. Ngicela ukuthi usubscribe. Ngiyabonga.